ngiqinisile ngithi kini konke eniyakukubopha emhlabeni nami ezulwini ngiyonilalela ngikubopha. Wayisathi konke futhi nina eniyakukhulula emhlabeni nami ezulwini ngiyakwenza njalo. Nali thu Jose cela ngothandwa wasindiswa kodwa izinto zakhe azenzeki. Thanda how come kwenzekana kade and mawuchazela abantu babalelini yini izinto zingenzeki okusho ukuthi ukholwa izinto kodwa ayiboshiwe kanti unikaza igunya lokukhulula into. Angizwanga mina kuthiwa niyahamba kubaba usiphethele ngane ayokhulula izinto ngizwe iBhayibheli ekonke eniyakuku obana bazokhulula. Mina ngifuna kusasa kube khona abazohamba bengasebenzi belokho ethi sakuyaphela unyaka umsebenzi ngiyuthola khulula umsebenzi. Thani mina sukumma ngenyawo sungenyawo awucabanga into ngayikhulula uvela uyisho. Ngifuna ukuzwa abantu basho shona noma ngabe yini kumele khululeke kuwo isho kakhulu umemeze uyishaya isifuba. Isho kakhulu ungabe manje abantu asathele usikhulula wena.